Masimxelele mngana, uMampintsha uyageza straight, mxelele mngana. Mampintsha sibani. Umuntu osekhini akashayo fokona. Indlovu yabona ke. Babes ngase KZN nangasekhini. Akho lento ithetha. Mampintsha. Umuntu obhinqile ndoda. Thuthani ukuthi nje umbamba awumshayi fokona. Indlovu. Ayabona ke Ndlovu uyaqhunya ngoku. Babes bengabhinqanga ngwabethwa uMampintsha. Benxiba ibhlukwe. Akho lento ithetha yabona ke Ndlovu. Ekhuluma lami umuntu wesifazana nje ukuthi umshaye nje yabo ndoda sikazi khuluma lami akashayo fokona. Ndlovu. Uyaphambana wena. Thina amadoda siright sikhatywe nguMampintsha thina. Azikhatywe nguMpintsho thina siright. Uthi umuntu wesifazana ngabethu, thena ungathi umuntu akabethu. Xa uthi umuntu wesifazana ufuna ukuthi ba thina amadoda siright uMampintsha sikhaya. Ucana Ndlovu kumantu bethwa ngumuntu ngempama ogqiba ekseni xa kuvuka nguye olimele inyawo. Senenyawo lika Iron Man. Handle usigezela mfethu. Isho Ndlovu bafuna yenza le video, yitsho bafuna yenza. Nole nto ithetha phansi umuntu wesifazana ngabethu. Umuntu wesidoda yabethwa yena. Yitsho bafuna yenza le video. Mampintsha siyenze lento yenzayo. Ungasibethi ibhodi please, sicela.